ayithi ukuthi kancane. Yeah. Aya sibangene siyaliyona. Oh now. Oh machitsa mbahle. Sure. Awu manje ngibizana niphele nje ukuphela lapha amanye amachitsa. Ade simemeza wena. Bengisabhizi lapha endlini mfethu. Oh. Sure fethu. Apha amanye amachitsa. Athi ngibafonele futhi gcina airtime la. Bazama. Abancane ukushaya ngo-voicemail. Bazama. Wafonela mfethu, wafonela ngempela ibo. Awufoni. Hayi bayibambe le phone. Waphinde. Mfethu indaba phasana manje nje indaba ngabe. Wena ungiyeka. Wena ubheka le phone mhlawumbe yaringa ngoba ne-ringtone phela. Cha ngempela. Hayi bayazi bafana le phone yaringa ngempela. Uba lo Phela phone. ifaka ne-ringtone phela. Ngathi la madoda. Sure madoda. Sure mfethu. Athi sikufonela la mfethu, athi sikulindile. Ne-airtime futhi i-airtime yami sincane futhi ukufonela nina bafethu. Anyukeni bafethu. Hawu. Sani silindile. Silindile nje. Hawu. Kanti njani namadoda? Yazi kade sihleli la nina silendene nayo lo ngitshela ama-airtime angekho. Oh, ngekephi? Sure futhi singala ngawo amashonisa mfethu. Ushonisa. Anyukeni. La madoda athi simlindile bafethu anishesheni. Hayi baba esikhatheni usiyena. Manje nenza kancane. Shesheni, uthathe simlindile. Sibona. Sure. Sure hey. Athi simlindile mfethu. Airtime yami ladi yabo masiphelile ngenxa yenu bafethu. Simlindisi nithi ngizofona. Hawu Zishapho phatha manje nje wadlalisa wengane nawe. indawo. Madoda simtshelile lokho edlala lejeli yasiphoxa. Nanizoliphoxa thulana. Awulahle mfethu, awulahle. Simtshela. Phela mina ngathi ingane futhi. Ngiyenze Ngitshela. Avalo nje. Yabona-ke manje. Bafethu, bafethu. Ngasho Asithi shinga la ngaphezulu bafethu. Khona labantu laba yabo basidinga futhi. Mina sokubheka bona nathi bafethu. Abafethu nahleka manje bafethu, nahleka manje. Sawa. Asithi shinga la bafethu. Qala indlela. Hayi no ikhona iyona. Ufike mahlathini lasisazi. Hayi, nginihambisa ngo-shortcut. Akukhunye lo phasa. Useke futhi nale sito zakho Vele umuntu waphela sesagcina Hayi ngiyacabanga. Awusendala kanje mashonisa. Ngalapho masipayo. Fanele sobonga isocala sesangumuthi sikhuluma nalabafana Basixolele labafana. bese ngempela ubugebengu manje Ngempela Amsepost ubuyile nje yami. Ya yanizwa la nakhuluma ngifuna kuye impilo yokugebenga. Hayi matata yempilo yokugebenga. Ngoba Sathe msepost bam Hayi sengeke la emgaqweni. Hayi ngathi khona elinye iparadeni sidayisa yabo. Ya usibukile nawe.
sona siqondile awusibuki. Angayenzi into engiyenzayo. Ayasami soqhubeka. Achance ukukhuluma nabafana banawo bafuna. Impela sambini. Labafana sabashaya bo. Ngempela. Sabashaya yo. Yabo futhi ube sangoma sifikanga. Sasoba baqabula sasoba shisa. Kodwa bayiletha izinto. Bayiletha. Bayiletha Abuka senginefoni entsha manje. Bo. Nenhlanhla plan nami khona engiyiphethe la yayibo. Nobe kuyinhlanhla bengayitholanga. I-LG, i-Life Good. Yeah. Nobe kuyinhlanhla bengayitholanga. Wathi ngiyiboya igama laleyo. Ayabiza le phone. Sobe kuyinhlanhla. G6. Vele obhuti bena babuya nini obhuti bena? Kamera manga. Babuya nini obhuti bena? Asazi. Ayimele bebuye. Kumele bebuye ngoba labafana kungenzeka behlasela. Futhi bazobuya sebenezikhala. Ngiyayibona lento. Ngobe kuyinhlanhla le phone yami bengayithola. Once bayithola abantu ngeke besangithola kalula efonini. Yabo? Ngempela kumele ngiyakuzwa. Kumele Manje nalo sahambile. Mfethu nangu nangu bebesade ngempela. Ora mara. Sesole fanele. Yeah. Yabona minhlanhla ngifike ngayo. Inabo labafana lapha. Abafuna isicishe sangawathi le yabona sibambile siyasiza ube nyenkunzi oh manje labashaya phela Ayibo le phone intwempu kanjani? sidayise sidle imali ubukani kube seninyekile lento yenu manje Life siza le Good. ntshizi le Life Good le phone. ayasiza LG. ayasiza hayi yidana inkunzi bafana sibabambile abafana amafoni ezabafuna Angiboni sinsazo yebo. Ngicabanga inkunzi empela. Sitheni wena la? Ngicabanga. Efuseko. Wathi ngiyotshela i4 yami. Hayi bona manje. yona futhi kodwa amasimba wona kodwa amasimba wona lokhala wona manje wona amasimba wona manje Alajwayela umtshata. Manje. ajwayela abantu nobathi Sithi sithole isibhamu akekho senza lutho around ngempela siphethe manje manje le manje phethe umdubulanga ngani lo muntu lo phethe icabanganga leyo icabanganga ngabe sekuwomunye ukhisimusi nje sisibula lo muntu la phethe icabanganga lento udajwayela Ecishe umuntu namhlanje ibo. Ishe wafa namhlanje ecishe wabona ugogo lomkhulu ibo. Sephuza into engabonakala. Hayi cishe wafa namhlanje umuntu. Angizotshela for am 7 spam. Ayifani ngotshela for am ngempela lapha. Sesiphazela nje engaka. Shanje ibe nomvimbo lento. Shasiphuca spam. Shasiphuca ummese. Afone thatha yonke into. Angiyabadabukela lapha. Yazi forum. Iforum. Forum. Sobanika lapha. Engiyabaphucoba lamafoni. Ngiyotshela forum manje. Sabana spam. Ngiyotshela. Ingane zethu seko manje. Hayi ngiyafana ngiyotshela forum.
Oh, nalaba bafana ngijwayele ukuhamba nabo. Bona awubona bahlezi phathini into engakanani. Fanele ngizobatshela. La Costa Ration 4051 Dubane Hlasela sibenza njalo abangagcwali sibagaxa igoli siwa nge microphone konyami mina ngishoni sobagaxa igoli